imali lethe ndothando imali siyabonga-ke bazalwane ngibingelele kuma-archbishop ngigcine kumshumayeli omama bishopkazi kuze kufike kubashumayelikazi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngithanda ukusho ubu makoti ndodakazi, ngithanda ukusho bantu bami ukuthi nenze into ethandwa uNkulunkulu. Ukuganana yinto ethandwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uma uzobheka uGenesis 2 ngizogxila kakhulu ku-3. uNkulunkulu uyayibona indoda ukuthi uyenzela umsizi wayo. Ngizwile ngathi ubuya-ke kwelakithi kwazo. Hhayi-ke ayimenzelanga abasizi, yamenzela umsizi. Umhobholo nje womkhulu lo. Ngifuna ukugxila la bantu bami ukuze nihambe kahle. Angithi senavuka ebuthongweni wavuka sekukhona iwele lawo elumakoti wakho. Ilana-ke ethenini nxa uya ku-3 uGenesis lithi izwi lenkosi sebehamba-ke abantu ababili abadalwe uNkulunkulu emshadweni wabo. Lithi izwi lenkosi inyoka yayinobuqili kunazo zonke iy'lwane ezazitha. Akabo uNkulunkulu uyangizwisisa ngani yami, sengihamba nomshado wethu akakhulumi ngemali. Akabo uNkulunkulu umshado awukhithwa imali, kodwa inyoka yayinobuqili. Ngithi namanje isekhona inyoka ndoda, nithi isekhona inyoka ndodakazi, isekhona inyoka, kodwa ozovula isikhala senyoka wuwe. Ozovula isikhala senyoka wuwe. Kunezinto ngicela uqedela nje ingane zami bese niyaqhubeka. Ngicela nje uqedela. Ngiqonda ukuthi ingane zami lokhu uNkulunkulu uthokoziswa yikho. La uma-ke behamba ku-Adam no-Eva, inyoka inobuqili iyamazi obuthaka iqala kuye. Iqala ibaxabanise nobani? noNkulunkulu. Umshado awukhithwa ukuthi awumuntu. Umshado ukhithwa ukuthi umbhede ube nesisha. Lithi-ke izwi iya ku-Eva inyoka ithi uNkulunkulu ushilo ukuthi ningadli emthini yakhe no-Adamu. Utshela inyoka, nithi ndoda ungatsheli inyoka noma iyimishi kangakanani uze ufike ekameleni lakho. Mntana ungatsheli inyoka noma iyimishi kangakanani isizaka uze ufike ekameleni lakho, ngoba yila inyoka ethola khona inceba. Ithi inyoka esechazile ukuthi ngaphandle komuntu ophakathi nensini, uthi hayi wesaba ukuthi nohlakanipha njengani.
Ngizama ukuthi kube yi-4 nobhala wami angazi. Ufuna ukuthi kube yi-4. Njalo nitapkop. Njalo nitapkop.